Lokhu kugasela kwamaphoyisa ezifundazweni ezimbili kwenzeke ekseni namuhla. Umsola wesishiyagalombili akakaboshwa, usagcinwe ngayedwana ngenxa yokuhlaselwa yigciwane icorona, kepha uzoboshwa maduze. Lesi sigameko sokutatshwa kwemali ebhange iVBS Mutual senzeka ngo-2015 no-2018. Abasolwa bazobhekana namacala angama-47 obugebengu. Those that had anything to do with this are held accountable. And so wherever the evidence takes us, we will ensure that, the rule of law prevails. Ibhange iVBS Mutual kubikwa ukuthi lathola imali engu-3.7 billion wamarandi komasipala abangama-20. Abasolwa kuthiwa bazidabhela imali engu-1.2 billion wamarandi. Abantu abasala bencela izithupha ngokwebiwa kwemali ilabo abahola impesheni, izinhlangano zomphakathi kanye nabantu ababesebenzisa leli bhange. When this happened, it touched us very much because it involved lots of money of the poor of the poorest. Ukunosombusazwe abasezikhundleni eziphezulu kanye nezikhulu zomasipala abathintekayo ekutatshweni kwemali ebhange iVBS Mutual. Kepha ke ama-Hawks athi angeke awadalule amagama alabo ebaphenyayo. The investigation is continuing. And then whoever benefited, whatever crime has been committed, we will leave no stone unturned. INPA kanye nesebenzisana nabo bacele ukuthi umphakathi owaba izisulu zalokhu ubabekezelele ophenyweni lwayo isazama ngayo yonke indlela ukuqoqa ubufakazi kulolu daba.